Awenzani? Right, kakhulu cha. Manje sephila futhi. Awumele indaba zemoto akujaheke akujaheke. Awene hayi ngeke sama phela sasivumelene. Yonke into iqale emuva ke. Hayi awubuke la kuphatheleni. Awubuke nje. Uyangichaza-ke impela manje ngathi une-moral yini? Awubuke kuphatheleni. Awu kodwa ngabe uthola ubhili. Ehhe, kanti ufuna ngithole bani sami? Hayi phela thama nami Hayi hayi. Thamba thamba. Thamba phela thamba. Ehhe. Imoto yami. Uphi-ke kodwa yena ubhuti wakho? Hayi leyo ngimshiye nentombi yakho bese ajola phela anganawo amazi. Awuhambe uyombheka ngoba ibhasi lakho lilapha emnyango. Ngathi uyabona benginomcabango sengifuna ukwenza kahle kahle njengoba ngangikutshelile kwasekuqaleni ukuthi ngicabanga ukuyothatha uma wengane yami ngiyenze umfazi. Baba ngiyakuzwa. Ya manje bafo ngicabanga sekuyisona isinqumo esi-right ukuthi into ekumele ngikwazi ukuthi ngiyenze le. Manje benginxusa nokuthi ngicela ungilekelele ekuthenini ngikwazi ukuxoxela umalume ngalolu daba ukuze ngikwazi ukuyocela lapha kubo kwamakhona. Ya ndoda. Awuphethe ngiyakubongela-ke ukuthi Kuthiwa ngithande ndoda. Lokhu uyabona uma ukubona. Uyazwa yini? Ya ngiyakuzwa songiphazamisa khuluma nje. Ah phela kuthiwa ngikuthande mfana wami, yayibona mina imoto yami. Ikhona ihamba? Ikhona. Okay, yazini uzofica phi? Hayi ngiyazula mina ngisakubangani bami. Okay, ngizokulandela yazi. Sure. Ngiyajabula ukubona. Siphinde sibonane. Ngihamba kahle. Ya bafo ngiyabona ukuthi ngabe icebo elihle likwazi ukulekelela lapha ekhaya nalo muzi wakithi odindwa mhlawumbe ungavuka mase. Ngiyavela baba sekhaya yaphela manje. Ya bafo manje bengazi ukuthi wena ungakwazi ungisiza hhayi lo munye ubaba lo munye ubaba ungathi ugcwele ubukhotheni kakhulu yabo. Ngiyavela baba. Mezama ukuphuthuma le ndaba yakho yabo baba. Ya manje bengizama ukuthi sengathi singakuhlelela kusheshe kodwa namhlanje kumele silale simbonile umalume ukuze sikwazi ukunquma usuku sikwazi ukwenza le nto ngendlela eyiyo. Ya kuhlanganise nemali yabo leyo nto baba. Ya yemali vele into ekhona bafo sekushoda ukuthi isenze nje thina kuphela. Okay. Ngiyakuzwa baba. Hhayi bafo bekuyilokho kuphela ngiyabonga ukuvuma nangena. Hayi okay baba. Thama ngizwa kuthiwa ngibiza la. Awukuningi ngibizile vele. Thama sebenza abantu bami yazi. Usewajabula kakhulu nami. Nokahle mina ngihambela ama. Ngiyakutshela. Hayi. Kanti bethini bantu ubhuti wakho la mina ngokuthi kumina buhleli nesiketi. Hayi uThama kuyakwazi. Thama athi igwala kanje nami mina futhi usho kanjani leyo nto leyo. Ethi apheka ama-results akho ke nawe. Thama ungibhekela iphepha iphethwe umskipho nje. Mina ngibone wakhe lona. Hayi Thama ngeke. Ngeke. Ngoba ngolanda. Hayi ngeke. Ibhayisikili vele ikhona ngaphandle. Hayi khona mina lapho. So nami singadlala vele. Ngizodlala kodwa mase ngiyibonile leyo. Ngihambe. Thama okay ulandele iphepha lakhe. Uqale ngishintsheke kodwa yabo. Hhayi mama ngiyabonga ukuthi ukwazi ukungilethela ingane ngithi kuyibona kancane. Cha Mnelisi akukhona lokhu kuphela engikuzelele. Yini futhi khona nobukudinga? Ekhaya bayathetha sengithi ngaba nengane bathi ayihlakuliwe angilotsholwa ngenzelwe lutho ukuthulakele nje kanjalo. Hhayi kanti nami ukuza-ke into ebengiyiplana ukuthi ngizokwazi ukuhlawula ingane ngikwazi ukuthatha umfazi wami nosuku. Hayi ngiyojabula ngingakho njalo. Ngiyacabanga into ezokwenza nomalume lapha senze enye. Bafethu besitwana siyabo. Hayi bo isithawa lesi. Hey, alibonge, hey, hey. Usho bese kanjani? So, awumanje usitshela isithamo ukuthi sizobe isiketi lapho. Awalo nje, sokwaphathuluka. Ngisifuna booster kusabana yazi. Kufanele ngithembe ukuthi ngipasile. Hayi lapho njengebhayisekili. Ya. Ha ha ha, ayiyona ke fana. Abasebenzi la. Ufuna shoda ke manje. Ngala. Hayi khale. Hey, Grace Mato. Grace Mato, friend. Grace Mato. Eh, nganga no Afrika. Lapho Mato. Ngathi hayi ma le ndoda sengiyilandile. Ukephi pho? Angaqhamuka pho waqhamuka wena. U-Andile. U-Andile. Yakubiza ubaba. Thando. Yini ikubizile vele? Isiphi isikhathi ikubizile? Ngoba ngithe mina ibhasi ngikuthole ngingakaboni ama-result. Awuthanda ngiphasile uma ngicasa ngiphasanga. Ah, ngiyakwazi impela ngenzeka ungaphasi. Awuphasile Thando. Iy'nkinga mina yami ngathi sezilimazile. Kumele uyiyekeke na ngoba Angiyeke, angiyeke. Uyikanti ayithamba bese ngiyahamba mina. Ngede bese ngimphezile sengiyahamba. Mthetho wakho uyagoloza ngoba umdala nje. Cha. Uthathile mpho ngenkani. Angithe nokubona ama-results. Asuthuleke mani ngihlahlela amehlo. Awungiphenduli. Thama ngasho ukuthi okay into engiyenzile ngabona msuka jabula kakhulu nami so ngixolela ngalapha yabo. Hayi ngoba ngithandiswa yini ukuthi uyakwazi ukuxolisa. Ube ingane, ubele enganeni. Singahamba. Awusungahamba ama-results izinto zona. Bye, Richard. Kill this beat for me. Klaus Fingers. Ingane, awufuni ukuvuma. Ah, wena lakho lashintsha besibhayisekile kuyafethu. Ubuke lakho njojoke uhamba ukujoke. Hayi nelakho liyabhreka ngimuvile ama. Liyabhreka phela kodwa ukuthi lakho liyakwazi ukupoint up mina qina sami mina ngeke phela awu. Hayi kumele utshele i-time imali ifakele. Hayi ngizokutshela fethu ngeke. Kuhamba uba uku-3 phela ngoba ngawo mina. Hayi kumele utshele i-time. Hayi ngeke ngempela fethu hayi asambeni sekhaya besikade sihambile hayi. Ngithanda ngathi post esinalo ngeke hayi. Just your tracks today. Awe timer. Asesifikile mfana la ulwane. Hayi Andile khululeka khona la sayengakhona. Hayi ngoba ikutshele kodwa masebuyile kwazi. Hayi sayocosha ezinye izinto ey'shodile la. Klaus Fingers. Hayi okay timer nelanga liyashisa sisafuna ukuthi singene emanzini kancane. Hayi timer hayi uzobuye ubone. Ayathi wagcina uzobhuka lapho. Futhi inamba phela khululeka ngibuyile nenamba obvious. Uthini kaloku Madoda. Hawu, hey. Akurathi, so wena lo sungasasinda. Hey, hey, namba ngiyikhiphe nje umjida wami la ncane yabo ukuthi Ngiyabona sihamba qala sami no-Andile. Oh, hayi wena simshiya ngalana mfethu yabo. Manje khona yabona nawe umama amahleli naye. Hambe ngumphazamisane madoda. Hayi, phazamisa. Ngabuka ulwandle, ngabuka ulwandle, kuhle kanjani. Hey, wena. Hayi, sokufunda khona usathatha nje. Udaba la. Purchase your tracks today. Hayi wena kade ufuna uqhamuka. Ubona. Hawu. Lala fethu hayi. Hawu ubaba uyathetha phela manje isikhathi sekumele sibuyele emuva. Sengiphethe ifoni nami yazi. Hawu kade ngicinga kuyoshaya u-4 manje. Hayi ngeke asambe. Sambe nemoto ngabhekele. Bana ngiyanibona impela niphase kahle impela. Sesefika kuyazima nje ukuthi ngizokwenzani ngey'mpilo zenu. Eyi awazi mina uskipha yazi kodwa kwami thatha igephe mina. Awusangani kodwa ekhanda lento eyishoyo nje uyibuzele. Hayi, Uzothathana namagephele la ekhanda. Igebengu sisi ngicabanga ukuthi ufuna ukuba yini. Ngeke ngondleleni nje futhi sengingqina ukuthi kunondleleni. Akho umuntu ozothatha igephele la ekhanda. Hayi ngoba phela ngakazi phela nami manje ukuthi uzoba yini. Angizoba esikoleni noma uzosebenza ngazi. Angimfuni umuntu ozohlala nozobhema enze konke le mkhuba le engaphandle. Ah, khululeka kuze kwenzeke lokho. Ngena. Ngiphatha kahle. Sanibona baba. Kunjani? Anisho-ke madoda nize ngani-ke la? Awu mlilisi wena lo. Eh usashintsha kanje mfana. Angikholwa ngeke. Nize ngani ngempela? Hayi si-right malume. Siyaxolisa ukunihlupha siyasidala agcinana. La besinasicelo malume ukuthi sacela ukuthi ukwazi ukusisiza. Bengithanda ukuthi ngicela ngisize ningiphelezele bengifuna ukuhambisa emalobolo ekhweni lami kuma wengane yami ukuze kwazi ukuthi ezokwazi ukusiza la ekhaya ngoba mina ngisajwayele ukuba khona isikhathi esiningi manje umsebenzi. Manje bengizocela ukuthi nikwazi ukungilekelela nibaba khongo bami nikwazi ukuthi sihambise laphana siyocela umakoti. Mina ngingenankinga kodwa nalokho mama. Hayi malume ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuvuma isicelo sami. Ngakho-ke bengisazokuthola ngokukhona okusami ngicela nje ukuthi ungibhalele iletha ozokwazi ukuthi uyithumele lapha noma lento mina bengicabanga ukuthi sikwazi ukwenza sasekuseni ukuthi uzobuya.